ngiyayikhetha inkosi yasehleni unyazi lezulu. Amen. Ngiyabingelela amaNazaretha ayingcwele, ngibingelela umkhokheli nomshumayeli nehamente yonke egameni lonyazi lezulu. Amen. Amen. Cha bengithi ngizophakama sengibona umbhobho usuvela ulethwa kumina straight. Sengithi angisukuma kodwa izinsizwa sikhona ngivele nginikezwe esandleni straight. amaNazaretha ayingcwele siyabonga. Kwakunensizwa lapha ngasekhaya. Ezinye insizwa ngiye ngezwe nasekuseni bayithezwini lomzansi. Thiwa iNazaretha dubuleki, iNazaretha ligwazeki. Mawuthi liyadubuka vele sinqapha isibhamu noma inhlamvu ibheke eceleni. Yebo kunjalo mengabe lithandaza. Mengathandazi lingawazi u6, lingawazi u9, lingawazi u12, iyangena inhlamvu. Kodwa meke wazazi lezo izikhathi ayingeni. Zithi ezinye insizwa ayithunyiwe ukuthi aziyobulala iNazaretha. Elani namatekisi ithi uzomfica erenki ngesikhathi esithile. Kuthiwa ushezi lo baba. Babe sebemplanele ngoba bamzama kokuqala babe sebemshweba sekuthiwa kufunakala inkabi eyaziwayo ukuthi ayishwebi. Yayisibizwa lenkawu yayisicela ukuthi kunobaba la khona isihluthu esinentshebe ufuna ushayele sona. Sesihlulile lesihluthu babiza kanjalo. Uthintizwa ubaba lo akashezi wayenale inhlanhla ukuthi umthandazo yebo u12 ubuye belikhunyana. Kodwa uma usukufaka enhliziyweni awube likhuni. Uthi wayetshenile ukuthi kuleli sonto kwangifikela nje ukuthi ake ngiguqe nje u12 nje yasebusuku no4. Wayeseyenza lemthandazo. Kwase ithunya lenkabi ithunyelwe kuyena zafika zambili inkabi. Enye ithunywe omunye ubaba omunye yathunywa omunye ubaba. Zizoshaya umuntu oyedwa ngesikhathi esisodwa. Kepha zazana nalabo abantu abayithumile abazo ukuthi bathuma inkabi ngokuhlukana ukuthi zizoshaya umuntu oyedwa. Yayisiqala shutha ranking ngoba kusuke kuphithizela. Soqala simbheke ukuthi uphuma ugqoka iskipa esinjani ngoba kuyaphithizela khona nizokwazi ukumthola kahle. Babe sebembona ukuthi awaphuma efaka ishirt eliskotshi. Babe sebesho ukuthi ufaka ishirt eliskotshi eninoku blue. Bachaza leso skotshi ayisifakile. Yayisiphuma lensizwe yenza umsebenzi ejwayele ukwenza njalo insuku zonke erank. Yayisifika inkabi yokuqala isiphaka ngemoto la. Kwase kukhulunywa nayo ngefoni ngathi uyambona umuntu ogqoka ishirt eliskotshi. Yayisithi sambheka izosho mayisimthola. Nalenye yesibili yayisifika nayo ngemoto, yayisipaka nayo. Abamazi phela lo muntu ba direct. Kwase kuthiwa hayi uzombona naye kule ugqoka ishirt eliskotshi. Siyaphuma lo omunye ofika kwesibili. Naye lo lenye inkabi igqoka iskotshi ayisifakile leda ngaphezulu ilokhuzana ibhanti leleleda ijacket. Mase fika lo asikhokha isibhamu ehlele emotweni athi ayinangu lo muntu ekufuna shawu uyena kanye lo. Uyena lo bamchazile mase ethi awuthi ngikhumula ijacket iyashisa. Wayikhumula ijacket wayishiya esithini yemoto. Uyoshaya ihlathuthu lapha. Kanti lo muntu ophuma la naye uvela unentshebe unenwele usegqoka iskotshi. Lenye inkabi esifike kuqala yabo ukuxwayiza kancane esithi hawu. Le muntu engithi ngizomshaya. Wayeseka seduze kanje. Wayesesidonsa isibhamu. Wayesesibelesela isisidonsa nale nkabi esibe zavele zashana emini kabha. Wathi ngalesikhathi laba bantu banako ukuthi badla imithi bangasheshi ukudubuleka. Ngalesikhathi bedubulana bayakhuluma lapha. Uthi ngayithola lenhlanhla uthi ngayishaya lenhlanhla wayeseyibiza ngesibongo. Ngalesikhathi eyibiza isibongo isiyezwa le yona idudule ibiseceleni yaqala abantu abadubulana bodonze kanti indaba bekuzodutshulwa yona. Sekuphazame ngalesikotshi uNkulunkulu avela athi lo muba kagqokele isikotshi.
Lensizi siyasho uthi yayithandazile ithi maNazaretha abantu badubulana phambi kwami bezobulala mina badubulana bodwa Izinkabi ngoba ngangiphume ngithandazile mesingathandazi maNazaretha izongena isibhamu ungena ummese nokube mekubekela umbhulelo phambi komnyango ufike uweqa uthathe ngoba asithandazile ithenye insizwa ngelinye ilanga la ngandlovu hey ngangakabe iNazaretha yaqhamuka igijima la endlini yangena ngeminyango kuyisabatha yathi hey hey sengibona isimanga sisimanga sini ithi ngithenga ithi ngibamba inkunzi ngasidonsa isibhamu ngasikhokha ngasikhomba kulo muntu ufaka ibheshu lo muntu useqeda ubeka ibhulukesi phansi la uve ukhipha isibhamu esingana angibalekanga kanje hayibo isibhamu singena kanjani esikhulu kwebhulukesi usho ukwenze ngesabatha ufika usitshene emehlweni ngizwela mina ngase ngisaba ngakabe nazathi hey shuthi lento kaShembe yambo mayikhona impela ngoba ngisayibukela kude yathenye insizwa futhi yakamfica omunye etonodi yayikhisheliwe ukuthi khona usisi la kwakhulu usisi wentethelela kudlala istokfele imali izobe kuyena wayesekotishini babe sebemtshela ngesikhathi esithila nofika lapho ulifike imkhombe nizoyithola leyo mali maNazaretha ngisekutheni ngokuthandaza nje ilapha indaba yami wayesefika lo sisi wabuya kuyintambama wayeseguqe ethandaza umnyango uvulile usekotishini zaqhamuka le insizwa zaseyijeni ngaleso sikhathi mebuye emsebenzini uthi ukutatazela mesenza umthandazo zamfica kahle ezomthandazo zathi ngalesikhathi ecimezile ethandaza seziyanyonyoba ziyambona la eminyango sebeyabuzana uthi ngene uthi omunye ngene sebebanga ungena ucimezile usisi lapho uyathandaza bagcine sebeshana phambi komnyango bebanga indaba yongena la methi uyaphaphama usisi uyababuka uvula amehlo sekunomsindo la bavele babale bathi hawa kanti kunendoda engaka bayabona indoda iphuma efodweni yagcwala la ngaphandle bayabaleka amadoda bethe indaba esibhekene nayo inkosi ayibusene kuzwile amen